Gamalami ngilisebenzela njalo. Gamalami ngilisebenzela. Gamalami ngilisebenzela. Gamalami ngilisebenzela njalo. Anawethu angimelele ngamukelele channel emaswiti mina production. Mangabe uyaqala ukufika channel, ngiyacela ungenzele iqiniso lokuthi uyacofa subscribe, maqedwe kwale video show like bese ke uyakhomenta ke kulolu daba. Udaba engize ngalo ke njengamanje luthi ke iyadlondlobala impi phakathi komkhonto wesizwe kanye ke neANC. Kufana ke neX esakhumbula isokalayo ukuze makuthiwa isikhwele okanye ngithi nje isithembu basesithenjini kuyaliwa. Emva ke ukuthi ke kusabalale ivideo yalaphana ke oPhongolo kwi-by election lapho khona ke bekuhleli iqembu le umkhonto wesizwe ngale kuyiqembu ke leANC ngala ngaphesha komgwaqo omunye ngaphesha komgwaqo ke omunye futhi ke kuwe kwaba nokuhelezisana ke wagcina sekufika lapho khona omunye sedonsa ithende lomunye selibulala likhahlele libhekisale nomunye ukukhahlele lomunye uthi sisuka la indawo yethu le nomunye uthi indawo yethu ke le hayi kwabana lokho kubangisana nalokho kubangisana ke bashutha ama video ke ivideo sigcwele ke enkundleni zokuxhumana ke lamaqembu ke awaqali ke ukuhelezisana awaqali ukudonsana kanje kwake kwenzeka nje kwasabalala enye ivideo mhla ka4 kaJanuary kuwo lo nyaka ka2024 lapho khona ke kwakubonakala ithende leANC libheke phezulu bengaphesheya komgwaqo kanti futhi umkhonto wesizwe ungaphesheya komgwaqo bejabuleka bomkhonto wesizwe ke becula ke lapha bethi ke yawa lembewu. Mina ke njengamanje ngizokubonisa ke ivideo yesigameko salapha ke oPhongolo kanti ke futhi ngiyafisa ukwazi ukuthi kaze iyozala nkomoni kulamaqembu amabili ngoba indlela okwenzeka ngayo njengamanje lento ingaholela empini ingaholela ke eyidunjini ukuthi ke kugcine sekubulawana kukhumbuze nje ngesikhathi sezimpi phakathi kweANC neIFP lapho khona kwafa abantu abangaphezulu kwa150. Futhi nje lempi eqala ke njengamanje mina ngokubona kwami izohamba igcine sifika kulelo zinga elifana nalelo ke leANC lo ANC kanye ke neIFP kodwa ke njengamanje ngizokubonisa ke ivideo yento eyenzakele le oPhongolo.